U-light skin or dark skin? Ah, li-dark, is dark skin, mude. Uneyigaqa nje. Okay, and ugcineni umbona? When last did you see him? Ah, bengiqeda umbona manje 30 minutes ago. Oh, okay, bayakuvakashela? Ya, bebuye la emsebenzini, engilethele i-lunch. Oh, nice. U-romantic mos, ukuphatha kahle. Ya. Alright. Ngiphatha kahle kakhulu. Ungatatazeli. Okay, and una how long uthandana naye? Na 5 years. Okay, ingane unayo, unazo naye? Yebo, sinayo umntana nomfanyana ona 5 years. Oh, okay, igama lomuntu wakho ubani? Ulungile. Ulungile. Yo, yo. Tuzwile. Noxolo. Uyeva ukuthi ukhuluma nobani? Eh? Ngithetha nabani? Ngithetha nabani? Yo, yo, uthetha noSibusiso, awusangazi manje. Okay, ngiyakhumbula. Alright, ntwana. Yo, Ha, yo. kanjani manje? Manje. Mntwana. Hayibo. Oya ntwana, kanti ntoni ngoku? Ngithi uthandana nami kanti uyangijolela, eh? Hayibo ntwana, mina bengingathandani nawe nje. Uyayazi nomuntu wami nendimthandayo ngoku, ingxaki ibiphi, ntwana? Ubuzidlalela la kumina. Shithi bonke enza upopayi, eh? Besihambisa i-life mfondini. So kuwazi ukuthi wena uyi-side ni? Ngiyathuka manje, yazi ngikwate ngiyafa ngazi nje. Uthi mntwana, eh, isho Shithi kamama. mina ngibiza ngontwana mina kodwa Ntwana, ntwana. ngenzela everything. Hayi bantwana, mna sengishilo nje ukuba uzokwenza izinto serious. Sonke lesikhathi awungitsheli lutho. Kodwa ntwana, sesivumelene ngani? Namanje usathi intwana. Kanti benivumelene ngani, bhuti? Yo. Sesivumelene ukuthi nje mangibhorekile ngiyamfonela, mebhorekile uyangifonela. Akho nto serious. Hayi, ngathi ngcono kuhlale kunjalo ke. Kodwa ke mina ngiyaphuma kuwe, ngeke ngiyimele lento. Ngeke ngibhanqwe mina phela. Sorry ntwana, habe. Ithi ngibuze umbuzo. My sister. Mawuthi umuntu niyafonela namali bhorekile, usho ukuthi niyathambisana kuphela. Kuphela nje besihlangene ngetamati, utamatana nje, akunanto serious. Kodwa bowazi ukuthi mina ngiyakuthanda nje. Sesiye uthanda, sikhulumi ngalo kwasekuqaleni, sesiye uthando nje. Silibekele. Aside. Ah ah, hayi uyajika nje manje. Hayi ngeke. Umuntu we-Wi-Fi uza ma uzoconnecta u-Wi-Fi kuphela. Bese kuphelela lapho.